nginenkinga yesikhumba. Yebo. Uyabona lokhu ngazala ngathi ngizala nje ngikhula ngatshela ukuthi ngazala naso isikhumba. Okay, yebo. Mangihamba odokotela bathi eczema. Kodwa mangibuka abantu abane-eczema akufani nami. Ngoba eyabe eczema iyakwazi ukuthi ikiphele. Kodwa kumina akupheli. Lokhu ngazala nje ngikanje. Kunjani kwenzakalani? Siyaxebuka kodwa ukuxebuka kwaso mangikususa kuzophinda futhi kubuye okunye ngazi noma ngaveza. Ngaveza ma. Siphinde sithathe ithuba sibingelela ngane zakwethu njengoba ngeke ngachaza nje ukuthi hey namhlanje kugcwele indlu Ngisabelwa umduduzo wamkhwanazi esivela kwenhlangano ethuleleni sinibuya namhlanje ke umhla ka-23 December 2024 yibona abangidlongolile abangikhipha endlini nje bese bezile ukuthi ngivayele kodwa ke naba bathe nje bazogcwala la ngishile ke namanje ingane zami wathi angeze ke ngizoba attend sinosisike namhlanje la waseMtuba ozocela usizo ngenkinga yakhe engathi unenkinga ke yesikhumba abantu uzochaza ukuthi usizokhala ngani dadewethu siyakubingelela ma. Yes, angibona. Yebo kunjani sisi? Ngiyaphinda. Yebo igama mina ngumduduzo wamkhwanazi wena ba? Ngumbala wakamsweni eMtubatuba. Ngiyephi noMtuba? Mashikishela. Shikishiyana? Shikishela. Shikishela? Yebo ukhala ngani sisi wami kodwa lokho thinta? Nginenkinga yesikhumba. Yebo. Uyabona lokhu ngazala ngathi ngizala nje ngikhula ngatshela ukuthi ngazala naso isikhumba. Okay, yebo. Mangihamba odokotela bathi eczema. Kodwa mangibuka abantu abane-eczema akufani nami. Ngoba eyabe eczema iyakwazi ukuthi ikiphele. Kodwa kumina akupheli. Lokhu ngazala nje ngikanje. Kunjani kwenzakalani? Siyaxebuka kodwa ukuxebuka kwaso mangikususa kuzophinda futhi kubuye okunye ngazi noma ngaveza. Ngaveza ma. Okay, no. Uvele enough? Awuphinde ngama. Ungaveza amabele. Okay, isona sifo esikuphethe lesi? Yebo, isona ngoba kukhona nasekhanda futhi. Kukhona umzimba wonke. Ekhanda ukuthi ngoba akukho la ngoba ngisuke ngagqoka ibhuluku namhlanje. Akukho la kodwa ekhanda kukhona. Ekhanda ulukile noma? Angilukanga ekhanda. Okay. Sikhumula isigqoko sakho. Angilukanga ekhanda. Kukhona umzimba wonke kodwa masekula emathangeni akukho. Kodwa ngoba ubona la enyaweni bekade kukhona kuyasuka kancane nala eingalweni. Kusuka kancane ke. Kuyabe kube khona nasezandleni kube khona. Kukhona ukuthi kusuke nasebusweni ke kufike ngathi kunesizini. Ukuthi mangukuthi kuyashintsha kuba yihlobo nakho kushintshe kube khona. Makuzobe sebusika nakho kushintsha. Bathini bathi bangani nodokotela nje? Angaze ngithola ukuthi udokotela engichazele. Okay, usebenzisani? Into yokugcoba engiyisebenzisayo i-E45 noma i-Epizone A no-E. Ukhona umehluko kwenza? Awukho umehluko. Ngoba ababenginikeze khona esibhedlela okunye kwakho kwakudamage impahla zami. Eva since wazalwa nje ukhula nayo lento ayikho into soke wathi ukusebenza wayibona mhlawumbe ukuthi iyawenza umehluko? Ayikho. Amaphilisi lutho? Lutho. Ngokwakho uma ubheka nama-specialist mhlawumbe bathini? Bathi into nje iyalapheka noma mhlawumbe? Angaze ngihamba ama-specialist ngingazi kodwa bengihamba dermatology esibhedlela. Ngihamba isibhedlela ngoba ngazalelwe eNgwelezane. Ngisho ukuthi bebengihambisa ngaze ngakhula ngoba ngithe nami sengikhula sengihlakaniphile. Ngayiqhubeza ngayihambela ngaze ngafika la eThekwini eKing Edward. eKing Edward ngafika ngaya eclinic ye-dermatology. Khona ngafika ngathola udokotela ngoba odokotela bangena baze baba 5. Bangitshela lo munye wangitshela ukuthi lento ikuma-genes. Uma ngaba nomntwana uzophuma naye lento. Umntwana wazi umntwana? Hayi. Okay, bathi nomntwana uzophuma nayo le. Yebo. Manje kwenza lokho ukuthi nawe usabe ukuba nomntwana?
ngiyasaba ngoba angeke ngize ngithi ngifuna ukuba nomntwana. Umntwana uzofika kulesi sikhathi esiphila kuso manje. Angiboni ukuthi yena engasurvive njengami. Nami kuyangifikela lokho sometimes because kunezinye izinto ezaye kwesinye isikhathi zibe nzima. Yabona abantu bayacwasana kakhulu. Yebo. Mina ngicwaseka ngangokuthi ngisho umsebenzi ngize ngawutholi ngenxa yalento enginayo. Ilokho sengize ngabona ukuthi ingakho shuthi nomsebenzi ngawutholi. Ngisimazi ukuthi into enginayo iyona engivimbelayo. Yes. Ngoba ngiyibona ukuthi bacabanga ukuthi bazotheleleka. Yebo. Kodwa ngibuza umbuzo ukuthi ngingaphuma kanjani ngiye ngaphandle nento engazi kahle ukuthi ingozi kubantu. Ukungafundiseki kungabi nalolwazi ngoba lento esishaya thina abantu abamnyama. Ngoba Thina abantu ngathi abamnyama thina abantu nje i-knowledge mangabe singenayo. Siyasakhawe sama conclusion. Ileyo nto ebe inkinga ngoba ngimbizi uthola ukuthi ngibiziwe la engifake khona umsebenzi. Kodwa mangifika ngifike ngasathathu. Kwezinye indawo ngiye ngaya e-airport ngikwazi ukusho igama lekhampani sasikuyo. Ngangihamba nomunye siba u2. Masifika safike satshelwa lapho ukuthi kufuneka amantombazana awu2 ngoba ngifunda eMajuba ngaqeda into ade ngenze eMajuba ngase ngenza security. Sasela umsebenzi we-security khona e-airport. Masifika lapho kwathiwa vele kufuneka amantombazana awu2. Na kanjani? Wathatha i-CV lo umuntu usupervisor wakhona uthatha i-CV. Wayibuka i-CV yami wayibuka wathatha lo munye wayibuka wayesecela lo munye ukuthi akangene. Wangena almost 30 minutes ngenile. Mayiphuma ebese yambuza lo esafikela kuyo ukuthi akulungile wathi ya kulungile ngizobuya ngosolo ukuthi ngizothatha i-uniform. Mina ngenokuthi makuphuma lo kuzongena mina kodwa angingenanga ngisho. Ngibuza isizathu ethi hayi manje sekusuke wakukhona osemficile obefike eqala so sezothatha umuntu oyedwa. Hayi ngithule kodwa ngiphatheke kabi nginganayo. Uma siphuma sihamba kuqhamuka intombazane ithi ihamba ifaka ama-CV. Bese siyasho ukuthi hayi ade sofaka endaweni ngokuthi kodwa kanjani nje bese ithi yozama. Bese ngithi mina kulo ngihamba naye asimeni ngifuna ukubona. Kunento engifuna ukubona yabo inhliziyo yami iyangitshela ukuthi hayi. Kunento engahamba. Uma ngifika masima usisi naye ehlale kuphela 30 minutes wonke. Mase ephuma ngiyambuza hayi benza kanjani hayi. Bese ubhala ezinye izinto lapha yana osize kuthiwa ngibe ngusolo ukuthi ngizolanda i-CV. I-CV nama-uniform. I-uniform. Ngibuyele kuleli igade engilificile ngifike ngimbuza ubhuti kwenzakalani waye mina ngingathathwanga la abanye bethathiwe. Ubhuti ethi angazi ngizongibizela lo bhuti efike la uthatha ama-CV ethu obumbizela usupervisor efike. Ngimbuza hawu mina ungijikisile kodwa lo ufika emva kwami usumthathile wathatha nale engihamba naye kungani. Wavela ngineze attitude. Ngiyeza attitude wase sesuka sehamba waseyasho lo sisi lo bhuti lo ukuthi ibhlungu into akayenzakho. Uthe mawusuka la wathi angeke kwazi ukuqasha umuntu onento akangamazi ukuthi eyani uyithathephi. Ishi company emasisi ungalokho iprocessor because uthola mhlambe leyo nto yenziwa uyena but akuyona ebekwa abaqashi bakhe abamqashile ukudiscriminate yabo because umuntu omnyama. Yebo umuntu omnyama. Njengoba ngisho ngithi thina shawa ukuhamba sifundisekile because lokho uyena uthatha iy'nqumo zokuthi discriminate abantu ngokwama-condition abantu abasuke bebhekene nawo because yena ube mhlawumbe wayenenkinga noma efisa ukuqasha kwafuneka mhlawumbe acela ukuthola ukuthi athole i-medical report yakho athi ngicela ngibuye esibhedlela udokotela kwenzele i-medical report ezochaza ukuthi no isifo esikanje asithelelani na yabo. So wrong yabo because usenza ngathi manje inkampani yakhe yabo. But ke futhi again ngisho noma ngisho mhlawumbe ukuthi ukwesaba but ke if asekwazi ukuthi aphimisela amagama njengalawo kwabanye bakutshele nawe ukuqhumisa khona vele ukuthi wayecwasa yabo. Yabo wayecwasa. Yes khona nathi siyathuka because nathi nyokuhlela nje baningi sesibhekane nabo abanezifo ezahlukene mhlawumbe ukubona la ku-Twin TV yabo. Nathi sesibe nakho ukuthuka but kodwa umuntu usuke ezofuna usizo sisho ukuthi siyaqala ukusibona isifo asikaze sisibone ngaphambili mhlawumbe ukuthi ngabe siyathelelana ukuthi uma sizobaleka thina umuntu ecela usizo ukuthi njengoba esizocela usizo kuthina njengoba sehlulekile endaweni ezihlukene
that's why amathemba akhe siwabeka kuthina nansi i-team sihambe noma ngibona nabo ukuthi ke kube nzima but sinikane isibindi nami ngibanika isibindi because nabo babheka mina ukuthi uma isibindi ngiba naso nabayakwazi ukuthola isibindi yabo iy'ngane lezi yabo ngisenza nazo yabo but nabaye babheke kimi nomdala ukuthi eyi ingabe nginayo ithemba lokuthi ngibanike isibindi lokuthi sikwazi bakhuthaze bafuthi asiyeni yabo so izinto ey'njengalezo nje akuwena kodwa sesekulathi siyobona umntwana nje yabo ngapha empangeni umntwana omncane nje nizoyibona ividiyo yakhe nawo nesifo esixakile nje yabo esihlukile yabo unenkinga yesikhumba naye nento la emhlane nami ngasaba ngithi yabo but ngajabula uma ngabe ngibona naye nawo ngicameraman yabo ukuthi isibindi senaso sokuthi abantu akwazi ukuba welcome because ingane bese shutana naye say welcome and everything yabo kubona ukuthi abantu kufuneka sibanikeze uthando noma singenalo lutho siliphethe esandleni asinamali asina gold asina silver kodwa ke okukhulu kakhulu uthando sisuke sina lokuthi nathi sekunikeza uthando nami nginethemba lokuthi nawe uzokwazi mhlawumbe ukuthi usizo uNkulunkulu aliveze kuwena yabo but okwalo odiscriminatayo sorry ma asingayaziki inkampani msafuna uqhubeka kuyisho noma mhlawumbe uzoqhubeka ukumprotect mangekuze ube inkinga ayikho ngiyabela sikhuluma ngento eyiqiniso asiqamba manga ngithi unless uma ukuthi you cook up something wena ngithi yabo ikhampani kaFidelity se-airport Fidelity okay I'm hoping ukuthi nabo bazozwa so that you can train i-staff sabo accordingly abantu abaneqhamukayo mhlawumbe nama-condition angajwayelekile ukuthi imaphi mhlawumbe into ebafuneke bazenze njengoba ngisho ukuthi nami njengoba mhlawumbe ngangiyi-position yakhe noma ngangizothuka but ngangizocela ukuthi sisi wami khona ngingayibona into ekuphethe emzimbeni noma ingekho mhlawumbe kuyi-CV noma mhlawumbe kuma-question la nizowafaka la interview but-ke uma ukuthi umsebenzi uyawudeserve ngicela uhambe usiphe i-report angikozi ney'nkampani awuthi angaze-ke ngisebenze mina ngomahlalela kwabantu bathi basuke kuma-medical test kwezinye zey'ndawo angithi khona odokotela nalapho abazo-check-a basho ukuthi le condition kanjani because into ekuphethe emzimbeni ayi-prevent ukuthi ngeke kube i-security ngabe uyasebenza I hope uFidelity kuyokwazi mhlawumbe ukuthi izinto ezikanje nawo uyibheke but not wona kuphela nezinye inkampani zikwazi ukufundiseka ukuthi abantu abangadiscriminate abantu ngento asebebukeka ngayo yo empilweni yakho-ke nje personally mhlawumbe ke abangani bakho-ke mhlawumbe umuntu mhlawumbe ozwana naye kwezothando i-support injani ngathi anginawo umuntu omngane nginabantu engithi uma ngihlale nami ngibajwayele kodwa nabe ekugcineni bagcine bengivezelele ukuthi bangabantu abakanjani because umuntu ekwazi ukuthi uma singabonananga ngasolini ekwazi ukuyoposta ngami poste ngomzimba wami for what benefit for what shuthi usuke kuyindlela naye adlisa ngayo because kwesinye isikhathi angithi angikhona ukuyigcoba emhlanje so uma wena uthi ungakhona ukuthi ungigcobe ngisuke ngikwethemba mina uma wena ungigcoba ngokuhamba kwesikhathi leyo nto leyo uma unenkinga nami ebese wena uzoyiveza phakathi kwabantu hayi ukuthi mhlawumbe uyiveza kumina uyiveza ihlangalaleni so kuba into ekanjalo kodwa bakhona laba abanye engingasho ukuthi ba right njengomunye umuntu akhona umunye umntana engeke ngahlala naye eNewcastle ngesikhathi ngifunda intombazane ube right lo mntwana uSikhono akadlamini uSikhono benginakekela ibingekho kangaka lento emzimbeni ngoba ubengigcoba into yokugcoba bengithenga kabili enyangeni eyodwa ubengigcoba enza sure ukuthi into yami iyaluma so ngesikhathi ngiyigcobile iyaluma ngesikhathi iluma ifuna ukuxetshula yena lokho wakubuka wakubona so ngisho bethu ngibuye esikoleni engilalise phansi engixebule ngaso sonke isikhathi usuku nosuku engigeze emhlanje ngesaka engigeze kahle uSikhona akufanele ngigcobe usamanzi ngisho ngathatha ithawulo elikhulu ngiyisule kumele ngize ngome ngathi ngiba dry then bese faka into yokugcoba ngiyagcobela uSikhona yena umuntu kubo bonke abantu engeke ngahlangana nabo ngazwana nabo yena umuntu owakwazi ukuthi emele umzimba wami bese kuba umunye umntwana okuthiwa uDado naye ube kanjalo njengoSikhona ngoba ubekwazi ngisho ukungilwela kubantu uthi uma wahamba mina ngithi mangifika kwi-ATM ngime kulayini
ngisiya umuntu okhulumayo ngiyathula, kodwa uma ngikhulumisa ungihlekisa ngiyahleka. Fika umuntu, ubona umuntu esuka phambi kwami, uqhebe omunye uyasuka, uqhebe omunye uyasuka, ngoba shuthi usuke angazi cabangani. Uma ngibuka emva kwami ngibona abantu abasekho abanye, so uma ngihamba nabo labo bantu labo bengazi ukuthi ngiphephile, because uSikhona bethanda ukushaya kakhulu. Kwakwenzeka emadadeni lapho eSpa washaya intombazane ngokuthi iqhwebe le enye yamkhombisa mina kanti uyayibona. Mina indaba ngiyithola lethu ukuthi kwenzakaleni. Okay, siyabonga kuSikhona noDadu. Siyabadinga abantu abanjengalabo, but njengoba ngisho ngithi ukungazi siswami, yabona ukungazi nokungafundiseki ikhona okwenza mhlawumbe ukuthi abantu bagcine bebehave ngendlela ababehave ngayo, ngoba izifo ezikanje izifo ezingajwayelekile, yabo. Yes, abantu basuke beqala ngokuthi bayibone ngawe, yabo. Engingakwenza siswami njengengikwenza normally sesikwenza kathweleni njengoba nawe uze la mhlawumbe kuSethemba. Umuntu kuye kube kuyena ukuthi njengoba siyocela usizo kubantu eSouth Africa, kuyena ukuthi uyayishare inamba, uyalicela usizo kubantu beSouth Africa, bese ushiya inamba yakho ukuze bezokuthinta directly. Kuye kube kuwena ukuthi willing ukwenza lokho, noma mhlambe ke ufuna bavaye ngathi, but ukuvaya ngathi nakhona kuye kube nzima because ngicabanga nawe ubungasitholi ocingweni. Ngoba kuba nzima sisuke sibhizi, but kuba kuwena-ke sesebo. Anginankinga, ngingayishiya nami yami, kodwa futhi ngingaphinde ngijabulela ukuthi beze nakuwena, bethi beza kumina beze nakuwena, so that uzothi uma ukuthi khona okuqalayo na ube khona ngoba uwena ngithi usuke wayiqala. Okay, no, ungayishiya inamba? Inamba yami ithi 072 29 86 099 072 29 86 099, umbalo wakamsweli. Ngingazi noma kodwa engakujabulela kungaba mhlawumbe umuntu wesiZulu wesintu, ngoba umuntu wesintu ngangamzama phambilini, nakhona ngangade ngiphume kwiZululand FM ngikhisho omunye ubhuti wangasekhaya. Wafika umuntu waseNkandla owayethe uzongisiza, sengamkhohlwa isibongo sakho baba. Wafika ubaba wabantu wathi uzongenza mahhala. Uma enkwenza akwenza ngoba wangifuna isihlahla saphopho. Ngangiqala nokucatshwa ngesihlahla sikaphopho, ngangasazi ukuthi sibuhlungu kanje. Wangifuna sona, wangicabanga ngaso, wanginikeza izinto ngangiqhuma ngazo, ngiphalaze, ngichathe. Wasegarantiya ukuthi 2 months kube ngasekho. Kodwa ngicela ubaba wabona ukuthi ngoba uyaphela 2 months akwenzeki lutho. Abangisamthola ucingweni, lalibanjwa zingane, libanjwa unkosikazi, libanjwa zingane. Wabaleka ngoba vele wayesebona naye ukuthi uPopo usebenza usebenza, ngoba wayelethile nezinye izinto zokugcobisa. Ngangigcobisa-ke ngikwenza konke ngendlela ayisho ngayo, ukuthi shuthi phela manje 60 azabaleke because phela wayezama naye ngoPopo wakhe lo, yabo. Kwakufuneka nje abuye asho ukuthi ngiyabona uPopo usebenza, mhlawumbe ake sizama umango, yabo. Angabe sebaleke nje, yabo. Ngoba manje uma esebaleke evala ucingo uzothiwa ngapha kusevela wathi uma lapho endabuka ngithi. Ngoba mhlawumbe nawe eqala ukuthi akuzame ngalo Popo wakhe, efuna ukubona wena mhlawumbe ukuthi uzokwazi nokuthi usize. Kubona ukuthi siyaqala ukuthi uPopo uyapi, yabo. Uthi umuntu yabo, angimfisela omunye umuntu ngisho bethi umuntu ongonanga kanani uPopo, angimfisela umuntu ukuthi nje uPopo umnandi ngabe isigaxa lesi sidla bemgcabe emfaka amanzi aPopo, angimfisela umana isihlahla noma uthatha wona uPopo lesudlayo isihlahla. Uzofika ecabe mina evula isihlahla kuphuma amanzi aso, la manzi awathatha afaka kuwena la kucabe khona. Awu ubuhlungu Popo, kuyancinza. Uyabona uma angazi uzothi uma uncinzwa yini, khona lento lekuthiwa iskenami sokugeza isincinzayo uma leyo nto-ke. Okay, bazoshoka nabalaphi bendabuko kubaningi la ku-YouTube naku-TikTok ukuthi uPopo uyalapha yena, kodwa-ke phela abantu abaphatha imithi ayikho into abangayazi, ngoba thina esingakwazi sesibona ney'hlahla nje emelile, but bona ngokwamadlozi abo basuke bambulele bayasebenzisa ihlahla kungazi-ke. Mhlawumbe ngenza ukuthi bazokhonfirma ngempela uPopo uyalapha yini inani noyilapha uPopo. Ngoba kuningi abantu, umuntu uyabona ukuthi uyakutshela ukuthi zama ukuthi khona wakwathi angizame i-domestos, yebo i-domestos lezitsha phela ngathi ijiki le nto. Wathi angizame i-domestos, angithi ukuthi umuntu usho uzofundela kuwena nje yonke into. Ngayizama i-domestos, angifisa ukuyiphinda. Iyancinzela, iyangishisa, ngangenye into. Angithi yabona-ke manje iyashisa i-domestos. ungazamba nalo uma sinobonayo ukuthi yabo la
ukuthi kwesinye isikhathi sizoyinqena ukumphoxa omunye umuntu bethu. kungukuthi kuya ngokuthi umuntu usuke eyibeke kanjani into ngoba khona abanye abangakwazi ukukhuluma omunye vele ehlangalaleni ezongimemeza uma ufika ungikhulumisa ngithule ngiyeka ngisho ngoba kuthi uyabona ukuthi usizo lungakanani ngiyeke ngoba ngisuke sengikhathele ukuthi abanye abantu aba-understand hayi ukuthi ngoba ngiyitshela uma ukhuluma nami ufuna ukunginika usizo ingoba sengikhathele mina kwesinye isikhathi ngeke ngicabanga into embi kube khona into efika ngiphakathi uma ngithi ngizokwenza kube khona into engiphazamisayo ungayicabanga sesingayicabanga kunebantu abawesa kakhulu kulezi isikhumba sakho lesebo wena ingxono uyaphila umuhle nabanye ukhona boyfriend ngisho uyabona uyabona nje usaright empilweni umnandi yabona kukhombisa ukuthi singasho ngithi ngisa-right empilweni musa ucabanga ukuyibulala ngithi yabo unendoda iyakuthanda iyakunika uthanda ngithi indoda nomuntu esimama uthanda naye hawu indoda manje phela mbona mafithi nendoda ubona uthula hlangenzela phela ukuthi yizo phela selaphendula laqhatha lapha ekuswa phansi abhekiswa ngamakhanda phansi une-boyfriend iyakuthanda ni-right nawe uyayithanda ngithi ngifuna ukubona lezo nyimbi zenjabule ngasho kanjani uhappy naye ngithi ya ukulungele ngesimusho ngegama hayi igama uyamazi mtshela ukuthi uyamthanda mtshela ukuthi uyamthanda ubonge ukuthi aqunge isibindi ukuthi nawe akunikeza uthando phezu kwabani zingaki izeshilo sokwaba nazo empilweni ziningi kodwa wakhetha yena ngithi awubonga-ke uyayidlala indima ubonga-ke ijongo lapha libonge ijongo libonge jongo ngiyakubonga ongenzela khona ngasisonke isikhathi noma ulisaba-ke igama olushe ngesibongo siyolithakazela phela imazi ithakazela asibi hawu phakamane hawu madoda hawubuka phakamane madoda ngabe ngiyakhi ababagogo wami-ke labo ndaba ugogo ozala umama uMasibiya idlozi eligade mina-ke lelo elingafundi lutho ngami hawu sotobe ndaba omkhulu imphathi kahle usisi siyabonga nje siyabonga nesibindi sakho nokuthi uze ngempela ngothando lweqiniso-ke njengoba bethu ukuthi uyayidlala indima yakho idlale ngempela sotobe idlale ngempela ndaba ngiyabonga sesiwami angithi nawe umthande usotobe akunjalo angithi yabona-ke iyeke-ke le ngqondo ukuthi ifile uyicabange because uba ngisho ukuthi impilo khona abashimile abangenandoda kunamhlanje yabo njengoba kuDisemba nje kunje abafana nathi yabo nje simtshingo bethu ubani ama-holiday sehla siyenyuka nje bona sibize kanje kube nginentombi nje ngaba ngikho la nami ngicela u-ice cream lapha ko-workshop yabo kodwa sila so athenda nini so-ke nje kubonge lokho ukuthi unothando le micabango ekufikelayo ungaphindi uyicabange seswami ingaphindi yabo ngoba nawe uyahlangana neshima neshimile lamantombazana ngaphandle yabo engenandoda mhlawumbe nangakini mhlawumbe abakuhlebayo nje kanje bekusho ubani nomona babona ukuthi unalo isoka liyakuthanda likwenzela yonke into ungaphinde ucabanga ukuyibulala sesikhona bakhona abantu bayakuthanda South Africa yezwa okay South Africa siyabonga nesenzuleke nangu udadewethu eselibekele udaba lwakhe siyacela-ke kuwo ngaba nosiza lekelele ngane zakwethu seswami before sivala nje kukhona ofisa ukubeka ufuna ukuvala ngakho engingakusho nje nengingakugqugquzela ukuthi abantu base-South Africa umuntu uma enento noma uyiqalakho ekuthusayo musa ukukhombisa ukumdabukela musa ukukhombisa ukumdabukela umenze ezenyeze lokho kwenza ukuthi umuntu ezenyeze eyibone naye engeyilutho size sifike le micabango emibi ngenxa yokuthi sisuke siphushwa yini leyo nto leyo yingakho ngasoke isikhathi angisenakho ukuzethemba ngempilo yami ngenxa yokuthi abantu base-South Africa vele bayacwasa uma ngehliswa ukucwaswa ngicabanga ukuthi nathi singahamba sikhululeke emphakathini okay siyabonga no South Africa ngicabanga ukuthi kube sifundo-ke le kule case kasisi ngoba njengoba ngisho ngithi into eshayo thina ukungabi nolwazi yabo ngoba naye-ke uhulumeni hleshele eminyango wezempilo ufuna ngabe izifo ezikanje bayafundisa ngazo ngoba ngiyacabanga ukuthi usisi njengoba esho nje ukuthi lento uzale nayo mhlawumbe nasesikoleni mhlawumbe uyacwaseka nasesikoleni sakhona especially nje yabona loko koma-primary iy'ngane zisuke ezingazuthwa ngempela ngeke zingacwasi iy'ngane at least abantu abadala mhlawumbe kuma-high-school bayakwazi ukuthi batshelwe bona yabo how much more-ke iy'ngane ey'ncane zinesicwaseka kanjani uma ngabe zine-condition engajwayelekile kuyosiza lokho ukuthi uhulumeni aphumele obala akwazi ukuthi afundise ngezifo ezikanje
ukuze nathi sizokwazi singabaxwayi abantu singagcini sasibenza bengafeel comfortable if bephakathi kwethu nokuphila emhlabeni bakufile bakuthola ukuthi akulona iphutha ukuthi bazaleke benje but-ke kube indelo kaNkulunkulu. So esithembayo ukuthi bolithola usizo. South Africa siyabonga, nisale kahle emakhaya.